Na insizwe eduze kwami yaseKongo bhuti siyanibona ukuthi nigcwele la namhlanje nilethwe yini la? Mina ngifike namhlanje la ekuseni ngizobheka abafowethu lana ukuthi balele lana so banengane so ngathi awume ngizobabheka ukuthi banjani kwamba kanjani isifana lezenzo. Yes. So ithini issue yenu bathi yini abayizelela? Ukufika lana bathi ilento ya march and yeah bathi yenzeni march and march? Babaxosha lapho abasebenza khona so abakwazi ukukhokha irent, abakwazi ukuthenga ukudla into esifana lezo so nami ngathi awume ngizobabheka sikhulume lokho 2 and 1 sibone ukuthi sizoyilungisa kanjani le ndaba. So ngokwenu mhlawumbe nifisa kwenzakale njengoba nize la emaphoyiseni? Fika lana emaphoyiseni kahle angakakhulumi nabanye kodwa awume ngibeke ngokwami ngendlela ngibona ngayo uthi what the government must do or march and march what is doing. Ngokwami ningathi march and dudula whatever uma kuthi kuzolungisa lizwe bangayilungisi ngamakhama abanye abantu mabayilungise ngokwabo ngokindlela efanele ngakhona. Akekho ophikisayo umuntu uzolungisa kwakhe kodwa ilungisa ngendlela ifanele ngakhona. Nginombuzo engifuna ukuyibuza ngayo igovernment ye South Africa. For 31 in freedom bebelelwa ukuthi ama South African bazodayisa emgaqweni, bebelelwa ukuthi ama South African bazokunda abantu emgaqweni. Uma kuthi ama foreigner bayakhunda bayenza yonke into is not ukuthi bayathanda ukwenza lo msebenzi, abathanda ukwenza lo msebenzi abawenza ngenxa ukuthi abanayo ulunye usizo noma ulunye indlela abangakwazi ukuphila ngakho. That's why ubona bakhunda emgaqweni badayisa emgaqweni. Is not ukuthi umsebenzi abayithandayo ukwenza. Entoni ngathi mina kuhulumeni noma kubaphathi bangasenzi ama foreigners istepisi zabo zokunyuka kuye parliament. No bangasenzi istepisi. And lento abayitsalayo kubantu izomela mfethu. Laba ngabantu laba bakhona lapha. Ungayitshali ibuhlungu komunye umuntu ngoba umuntu udalwe uNkulunkulu. Iminyaka ishule lento izobuya back to you. Kodwa uma kuthi kuzolungiswa kulungise ngendlela efanele ngakhona. Abantu bemthetho bathathe umsebenzi wabo noma ukuthi ama-march and march bangahamba nabantu bomthetho ukuthi la kunabantu abangana amaphepha bahambe bayababopha. Kodwa lento okushaya nomuntu unamaphepha nomuntu unemvume ukushela lana so uyamxosha la ayenziwe lento mfethu. Awubheke bomama lana abakhulelwe abalelela. Wena kuzwa kanjani kuwena njengomuntu? Mina yazi ukuthi uma ngifika la ngiyakhala nje ngibona ukuthi hayi bomama banje bakhulele kanje bangabeletha namhlanje kodwa why South Africa ingenza kanje? Into ningathi le bushungu abayenza kubanye abantu is come back to you. Ima uthi wena laba abahola imarch and march inhloso zabo ke parliament kushuthi ukuthi benze lo hlela abalenzayo. Ningathi kanjalo kweminye kunye indlela ngoba umuntu wabuya ukuthi mabahambe uMackenzie. Sawubona wafika wathi mabahambe wangena eParliament. Kwafika nabanye nabo bafuna ukuye eParliament. Ngendlela sesibona ngakhona ngendlela bafuna ukungena khona ngaParliament noma abanye ngendlela bafuna ngayo amavoti. Bangasifunela amavoti asiyona isithepisi singabantu nasesipilayo nasinesithunywa sethu. So lobu bushungu bonke abenza kuthina lo okwenza kulaba bafowethu badadewethu. Bathi umbuzo uthi kanjani uthi bafuna ukuye eParliament ngoba uJacinta kakhulu lo run march and march, it's not a political party but it's just a civic organization. Angithi mfethu bayathengwa nje. Bayathengwa nama political party. Bamtshela ukuthi ngizokusupport. Sinama interview amaningi sesiwabonile, ama video amaningi inews. Itutula bayikhuluma le party enye yaMackenzie baxabanani
isihlalo eParliament ukuthi bazoshela kanjani. Iyazwakala le nto mfethu akuyona secret. Into ekhona siyazi ukuthi le nto uma ukuthi ufuna ukuya eParliament noma ukuthi ufuna kuba abantu uzwakale kufuneka usebenzisa ama foreigner. Kuze ukuthi abantu bazoku-understand ukuthi igama lakho lidume kanje kodwa ungathumi ngabanye abantu. Thuma ngendlela zakho right kodwa ungafuna ukutuma ngamagama abanye abantu. That is wrong mfethu. Konke engifisa ukuzibuza ezimbalwa kuwena mfowethu. Kudume ukuthi abantu bangaphandle bathengisa ama drugs eSouth Africa baya traffic. Kuthini ukuphawula kwakho? Lokho ngeke ngize ngikuphawule ngoba nami ngakubuza lo mbuzo awekho ama South African abadayisa ama drugs. It's their country. They are South Africans. They are South Africans. We cannot come from outside and sell drugs. So that means ufuna ukungitshela ukuthi uma ukuthi South African uya allow ukuthi uphule umthetho. Not really, but I'm telling you ukuthi umuntu ose South Africa e-country yakhe i-case yakhe imukelekile okanye kungadilwa nayo. But it's worse for somebody coming outside ukuthi athengise ama drugs when you can. No one is above in the law. So noma ngaba South African noma ngaba foreign if wenza okuphambene nomthetho kufuneka uboshwe phela. So ngeke ngize ngikuphawule lokho ukuthi ama foreign abadayisa ama drugs ngoba ningathi mina angazi ngiyibone ngawo le drugs ukuthi iba kanjani. Angazi ngimbone no lo muntu oboshiwe ukuthi udesa ama drugs. Mina angazi ngimbone nje. So okushuthwa nithi ayikho indaba ukuthi ama foreigners engisama. Ngathi ngeke ngize ngiphawule ukuthi abekho. Bakhona. Ngithi mina angazi ngimbone. Ngisheze ngizwa ezindabeni ebantwini ukuthi kuthathwe ama foreigner badesa ama drugs. Ngiqale ngizwa nje ebantwini kodwa angazi ngiyibone ukuthi nangu udesa ama drugs. Angazi ngimbone. Okunye sifisa ukuzwa ama South Africans akhala ngako ukuthi abanye benu especially abantu ababuya from Zimbabwe, Mozambique, Malawi, most of them batholakala einkampanini ezihlukahlukene beqashiwe uthola ukuthi abanawo amaphepha. Kuthini ukuresponda kwakho la? Ukuresponda kwami lapho ningathi iphutha labani lapho kumuntu okashiwe nalo muntu uona wale msebenzi. Mfowethu mina ngeke ngize ngihambe kuyicompany construction ngihambe ngizingenise mina ningakashwanga mina. Kusho ukuthi ngokusebenza kwami kunomuntu ongithathile wangibeka lapho. So why wangafight lo muntu ongibekile kufight kwa mina engenile emsebenzini. But you are undocumented awuna amaphepha, that means you've jumped the border. Mfowethu yabona uma ukuthi ulambile mfowethu akudingi ukuba nephepha mfowethu. Ngoba ukuthi uma ukuthi mina ngilambile mina ngeke uze ngitshele ukuthi ngifuna ukukhasha ukuthi ngithathe lo udoti ungibuze document. Into mina ngizowazi ukuthi ngizowenza lo msebenzi, that's all. Amaphepha umbuze lo muntu ongikashile ukuthi umbuzile yini amaphepha. Mfowethu awume ngikubuze lo mbuzo. Kunabantu abakashile lama foreigner wonke bashala emizini yabantu. La abakashile emizini yabantu ama South African bayababuza yini amaphepha. Abababu asiyeke ababuzi pho manje ungibuza ngane lo muntu ongikashile emsebenzini azongibuza amaphepha. Wena ngishala kwakho ungangibuza amaphepha. Bonke labantu okhuluma ba wrong. So it's not, no one is like but ngikashe igarage lakho ngifaka i-tuck shop. Awungibuzanga ukuthi nginamaphepha. So usuka lapho uzomgaqweni uzamatshe ukuthi ngikhipha abantu abanganamaphepha and then ngikashe igarage kwakho ngina tuck shop. Ngilala kwakho. So what means about that? So it's nothing wrong. It's a hard ngati into ukuthi ngati into embi lento abayitsalayo mfethu. That is wrong. Okay, sesivali umphakathini mfethu. Sitha nabo umphakathini ubona ama customer wethu ibona emizi yabo siyakhokha irent kubona abasibuza amaphepha. Kodwa wena sewufika sewusuka kwakho sisuke nawe kanye sigibele etekisi size dolopeni. So amahatha ukuthi mina ngishala kwakho ukuthi mangiphume. Kanjani? Last question. Njengoba nize la nifisa kwenzekeni? Lana uma ngibuza babili bathathu bosesibethi bathi funa abantu bomthetho bawenze umsebenzi wabo. Ngoba uma sibona amaphoyisa mfethu athiki ngathi bashuleka ukumetena le imbi ukuthi bayikhethe. Yeah, sithi inkantolo uhulumeni so namanye
organization bangenele ngaphakathi lento kuze lento kube nokuthula mfethu. Yeah, peace. Peace. Ona siyifunayo.